Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kule channel ngenza ama TV shows amadala, amasha, ukudala nokusha. So makwenzeka uthola ukuthi lento indala uyayazi and ubona ukuthi uzobhoreka, ongakwenza esayidini lakho ukudlula kuphela, because ngizoqhubeka ngithatha izinto ezindala ngizihlanganise nezinto ezintsha, because iyona ndlela engikwazi ukwenza ngayo i-review, futhi ngiyakwazi ukuthi ngiqhathanise ngithi hawu ubani wayethi 2 years ago manje sikulonyaka uthi so yini ejikile, into efana naleyo, into ezokwazi ukuthi ngikhulume, because angikwazi ukuthatha into engiyibuke kwi-show ngiyisho njengoba injalo. Vele i-TV show uzoyibuka angithi. So episode 4 uphumile, sesubonile, uyeza futhi kumzansi magic laba abangakawuboni. Nayi ke into ubaba Mseleku noMacele bebekhala. Cha, ngifuna ukubuza ukuthi yimbili onenhliziyo embi noma yimo nomoya kaSathane. Le ndaba yababa Mseleku noMacele, lokho abebekukhuluma bobabili eceleni, angisitholi isindo sakhona esingenza ukuthi uMacele ekhale nobaba Mseleku ekhale, ngoba kuqala ubaba Mseleku kuqala wakhala noMacele ke wakhala. Enye into ke ngiyanihlebela nje le. Enye into ngama reality shows angithi bayazi ukuthi benzela ababukeli yithi. So izoba khona leyo nto leyo ukuthi kuzoba khona i-episode okufanele ukuthi bebe emotional khona ukuze sithinteke. Ngingakubalela kuwona wonke nje sengiwabukile. Ugogo Sikhotheni uke wakhala kwi-reality show yakhe, beyikhona ke into ebuhlungu ebiyenzakalile kugogo Sikhotheni. uDJ Zinhle uke wakhala kwi-reality show yakhe, beyikhona futhi nento ngiyaxolisa guys ukuthi ngifuna ukunikeza umqondo wabantu ababehind umsebenzi sesibuka usuwenziwe lo ku TV. Bayazi ukuthi yithi target market, so mabenza le product abazosidayisela yona egcineni sekuyishow, benza show ukuthi fanele sihlale sibuke i-TV show. Kodwa angeke ungitshele ukuthi ngempela kulo 30 minutes or 20 plus so ubone impilo yomuntu nje, ngempela wena suwazi ukuthi uya understand ukuthi kwenzakalani ku DJ Zinhle, ugogo Sikhotheni, kuBaby Sodumo, kwabasemzumbe abakaMseleku. Ngicela ukuqhubeka ke lapha, ngifuna ukucacisa leyo ndaba leyo. Ubaba Mseleku ukhulume ngo-number 5. Athi kuMacele indlela u-number 5 azovela ngaye manje akusafani nasekuqaleni, nezinto azozisho akusafani nasekuqaleni. So isimo esingaba sikhulu senza i-example la ukuthi mhlambe kuno-number 5 osenengane, mhlambe into esiyibona manje ukuthi iyasinda because kunamakhosikazi kulo mndeni angafuni ukwamukela lo siso ngaphandle. So leyo ke siyayibona ukuthi ubaba Mseleku ingamshaya ukuthi hayibo usenze wathola umntwana and manje kunamakhosikazi amile ukuthi awamfuni u-number 5. Kube esinye ke isimo, because ileyo nto kuphela kimi emangithi mangicabanga lento yenza sense ukuthi if u-number 5 enengane and ubaba Mseleku njengendoda ehlezi athi uyindoda yesintu engafuni ukuthi ingane yakhe ibe ngaphandle, enesifiso sokuthi manje uma kuba khona usisi mhlawumbe kwenzekile athola ingane naye, zonke ingane zakhe azibe segcekeni elilodwa. Ngikhuluma indaba yokuthi abashade or ashade nalowo, but ukhuluma nge-girlfriend. Le girlfriend le henye akusiye uMakhumalo lo ade musho before. So yini ekhalisayo lapho bazalwane? Aningitsheleni, mhlawumbe nginenhliziyo embi ukuthi angazi uhlukane noMakhumalo, or mhlawumbe ubuhlungu ukuthi udampe uMakhumalo lo munye, asazi ngoba phela ushilo kuMacele ukuthi
usehlukene noMakhumalo ngoba uMacele leyo bengahambisani nayo. Manje uthi uzophoqa uMacele ngokungamshadi unumber 5. Hayibo, uMacele ungenaphi? Have beyikhuluma njalo into ebuye izwakala ifana nenganekwane. uMacele angithi u-first wife. U-first wife ube nama-challenges akhe kungena amanye amakhosikazi. And if Ubaba Mseleku ezokhuluma ukuthi uhlukumezekile uMacele akangazibeki ngaphandle ngoba leyo ukuthi kube no number 2, 3, 4 isinqumo sababa Mseleku. Uye owenza ukuthi kube khona umndeni omkhulu ngoba uthole abanye osisa kabathandayo wabenza amakhosikazi. So lokho asikwazi ukuthi sikushifthe kubaba Mseleku kuye kuMangwabe kuye kuMakhumalo kuye kuMayeni kade umshado ukhona ngenxa yababa Mseleku. Ikhona lento abuyayisho enye ubaba Mseleku akuthi anaki. Mongalandela ubaba Mseleku mayikhuluma yonke into ayisho yaziphikisa. Ufike uthi isithembu iset up enje. Ajiye athi bahlulwa umshado abashade kuwona. Athi ke bashade umuntu. Angithi umuntu ke ubani? Ubaba Mseleku. So yena mayethatha decision ukuthi ufuna isithembu, uthatha uMacele uthatha uMayeni noMakhumalo noMangwabe, uye owenze leso sinqumo azi ukuthi ngeke kuhlale kahle kumamkhulu because bahleze besha akekho unkosikazi othanda ukuthi ashare uhusband. Kodwa laba bavumile isithembu bagcine bekwazi ukuthi bephilisane kahle behloniphane bebe umndeni. Njengoba ngithi mina nje abantu mase bexabana bayakhohlwa ukuthi laba abakwisithembu bayafana nosisi because bafanele ukuthi befike kuleyo level. Wathi ngikuchazela ukuthi bafika kanjani kuleyo level. Ukuze bekhona ukukhululeka oMayeni noMakhumalo noMangwabe noMacele, ukuzwana kwabo noma ukuhloniphana kufanele kube kule level yokuba usisi ukuthi usisi wakho umphatha ngale ndlela. Usisi wakho angeke uzumfisele okubi ngoba mabezobukana ngeso lokuba wife ila ukuba nomona kuvuke zonke lezi ndaba esizaziyo ngesithembu ezinegative. So mina mangibona ku social media kunomsindo ingakho ngizobuya ngithi hayibo phela laba wosisi kahle kahle ngenxa yalomshado abawushadile ngoba kufanele ukuthi noma ngabe kwenzakalani bona beprotectane. Kodwa ke ngoba kune TV show eyibusiness lomndeni yingakho bezongena ku social media uthola ukuthi akade bexabana nomunye mase kuvela ukuthi igroup ethile ithini kube sengathi kuphushwa umsindo kanti kuphushwa ibusiness leli elenzeka ngokuthi sibuka ishow. Ngizoyichaza izinto eziningi ngoba phela ziningi abanye abantu abaziboni ngalelo so babona ngendlela leyo ukuthi hey unkosikazi othini nothini unenhliziyo embi kwenzeka ukuthi nokuthi ibusiness lab mawubuka kahle and leli business liyasebenza. Inkinga ukuthi thina ke si corrupt ngoba phela masibezosidayisela into wrong kusho ukuthi ke nathi si wrong ngoba phela bona baphila kamnandi kodwa manje basebenza iTV show kufanele ukuthi thina sixabane sibanga ukuthi uMacele mhlawumbe uyabacindezela uMayeni ubabuka kabi yonke leyo nto leyo. Nawo kuke la sengikhona siphume kuleyo mniningwane. Why uMacele nobaba Mseleku bebekhala? Ngoba namanje angisitholi isisindo ukujula kwale ndaba ka number 5 engabakhalisa bobabili before siya kwi-meeting. uMacele ke kumphazamisa kuphi ukuthi unumber 5 akangeni noma uyangena ngoba uthe uyamsupport ubaba Mseleku kodwa futhi maye emye ku number 5 uyajabula. Uma eseyijika futhi indaba ubaba Mseleku uthi uMacele akangasho lutho kokuzokwenzeka kwe-meeting ngenxa yesimo. Uyathula ngoba uMseleku lapho uthatha isikhathi useyakhala. Mayisekhala wajoyina noMacele wakhala. Ngithi mina ke uMacele ukhalela umuntu angamazi ku number 5
noma ukhalela ukuthi ubecabanga ukuthi ubaba Mseleku uzomshado number 5 okusho ukuthi uMayeni noMangwabe asebajwayele bazohamba. Ukhona usisongikhumbuze lokho ukuthi kungenzeka ukhalela ukuthi uMayeni noMangwabe bazohamba, kodwa siyazi ukuthi akusile iqiniso lola ngithi ngoba siyayibuka phethe ishow. uMacele nobaba Mseleku bebekhalelani ngoba phela ubaba Mseleku umshilo uMakhumalo noma ukhalisa ukuthi hayi yabo lenganekwane abeke benza imicimbi eminingi njengoFaith Gates. uFaith ufike washaya imicimbi kwaze kwayovalwa, asibanga futhi nenkinga bekumnandi ngoba imicimbi asayijwayele. Abake bashaya umcimbi beze beyovala napho, hayi ngeke lenganekwane ya number 5. Mhlambe number 5 isebeyobuya ngenye isizini esekhona, sesitshelwa ukuthi hayi nangu sisi washada, amabegcine bevumile ukuthi akashadwe. Ngoba leyo ukuthi khona ubaba ozobiza amakhosikazi akhe ethi unentombi official, hayi bazalwane ngeke phela leyo nto iyakhulumisa. Sizothi kanti ubenzeni labo mama mabezotshela nje kanjalo ukuthi unentombi. Hawu manje ngisababaza, kodwa phela bomdlalo kumele nginikhumbuze nami ukuthi umdlalo.